amandla ngoba wanqoba thina mphakathi yazonda ngoba wanqoba thina Sahlangana futhi babukelele wenzakathi emakhaya. namandla mphakathi Siyabona Dr. Siwe namhlanje babukela uhambile kule endaweni zazosiza abantu futhi uyaphuma ahamba ayosiza abantu. Sizakalani-ke nani babukela emakhaya futhi nimfonele umkhulu nimtshele ukuthi nimdinga kuphi ngaluphi usuku nibangaki ukuze umkhulu akwazi phela ukuthi ashaye imoto yakhe alibhekise la limdinga khona. Ake sinibingelele-ke babukeli siphinde simamukele futhi naye umkhulu kulolu hlelo asitshene ukuthi yini asiphathele yona namhlanje. Sawubona mkhulu, sakubingelela nawe umkhulu, kunjani mkhulu? Ya, sanibonani balaleli emakhaya. Yebo mkhulu. Umkhulu Dube lo. Ngihambile ngile emazweni. Yebo. Ya. Ngithi ake nginitshele manje balaleli bami abakhulu. Nginenduku enye la engiyiphethe eka 3 days. Yebo. Le nduku iyacupha. Uma nje umuntu wakhe eshawa abantu wagwazwa, thatha igazi lakhe. Mkhulu. Thatha igazi lakho uxoxe. Yebo. Lingazi limngcwabe noma ngabe ushayiwe nje usindile noma ngabe ushonile, thatha igazi lakhe nje kuqala uxoxe bese uqoqa le mali yakho-ke kodwa igazi lakho libe kuwena. Khona-ke ngizocupha leyo nto. Le nduku iwu-3 days. Yebo mkhulu. Ageji ufile lo muntu 3 days. Lo mgwazile nje useshonile. Iyashesha le nduku kakhulu. Yinhle le nduku iyashesha. Phela abantu bayaxhaphazana, uhlangane egebengu zokuxhaphaza ongenzanga lutho ngoba yifuna imali yakho. Yebo. Mhlawumbe abantu bafuna into yakho nje, hhayi ngoba kunjani naqabala nixabananga, kodwa nje ngoba nabo bafuna into yakho sebakuxhaphaza-ke. Yebo. Ya, mhlawumbe uyihambela nentombi yakho, bathatha intombi yakho bahambe nayo, wena bakushulele usufile. Yebo mkhulu. Ingakho-ke le nduku ngiyithanda nje ngoba iyabuyisela kulaba abenze okubi. Lowo nto osuke emgwazile nawe usuke ezohamba u-3 days. Yebo. Yabo. Manje mkhulu-ke ngibuze entweni mhlawumbe yokuthi umuntu usefuna ukusebenzisa lo muthi kodwa umuntu awusebenzisela yena mhlawumbe usenesikhathi-ke mkhulu akusawona mhlawumbe u-3 days njengoba usho, mhlawumbe sekunesikhathi esingangenyanga noma ngey'nyanga mhlawumbe eziwu-3 mkhulu. Uyakwazi naye ukuthi asizakale ngayo ngalo muthi lo mkhulu. Uma uzoqoqa igazi lakhe nje noma ungahlala unyaka wonke. Yebo. Kumele ikhona nje igazi lakhe. Yebo mkhulu. Usoqedile-ke uma uzoqoqa imali-ke yokwenza. Yebo. Awuqedile-ke lapho. Yebo. Ya. Okusho ukuthi mkhulu usebenza ngegazi lakhe, akusenandaba ukuthi umuntu useneminyaka emingakanani efile, kusakhona nje igazi lakhe lowo muntu uzokwazi ukuthi iphinde yenze-ke isebenze mkhulu. Ngisho ngabe yingubo zakhe ezasaya lapha elimali. Yebo. Izona-ke lezo ngubo lezo ofuna usebenze ngazo. Yebo. Ya, siyasebenza kanjalo. Hawu 3 days. Yebo mkhulu. Meke sayifaka esidulini leyo nto. Hawu kupheliwe lapho. Yebo. Imihlo kanti iphithiza idla leli gazi. Idla lwa muntu okuyena wamshaya ngoba uyayikhulumisa phela usho ukuthi umuntu lo washaya lo muntu. Yebo. Akasukume ubani ahamba amlanda. Hhayi ngampela kwenzeke iphihle. Yebo mkhulu. Kunjalo-ke. Usho ukuthi mkhulu ngalesi imihla le iy'lwane ezingaphakathi kwesitulo ziyivundulula lo muthi esiwufakela ngaphakathi, yena kunento ezomehlela lo mbhemu okuyena okulele lo esikhuluma ngayo mkhulu. Uba nenkinga nje enkulu ngoba ngasikhathi iphithiza iy'lwane lazo zidla le nto. Yebo. Ngisho ikhanda lakho liyadilaya. Ugcine sesho ukuthi hhayi bo manje nami ngabulala ubani ngoba nganginje. Yebo. Kodwa noma ngasho phela usuke sezofa yena usefile lo muntu. Yebo mkhulu. Ya, injalo. Yo. Manje mkhulu ake ngibuze futhi. Umuntu nje mkhulu mhlawumbe yena-ke othi yena akafanga. Kodwa bamzisa into ebuhlungu mhlawumbe bamgwaza kabuhlungu bembamba inkunzi noma bamlimaza ndaweni athizeni leyo. Kodwa ufuna ukuziphindiselela naye ngaleyo ndlela mkhulu. Uyakwazi mhlawumbe nawe ukusebenzisa umuntu onjenganalona. Uma khona igazi nje libekile kuphelile. Yebo, noma ephila. Noma ephila. Yebo mkhulu. Uma khona igazi nje kuphelile. Ileli igazi elidingekayo. Yebo. Yebo. Mase siyathatha siyofaka esidulweni. Siyofaka esidulweni-ke sihlanganise nalo muthi sifake inayiti ey'ntathu. Yebo. Kuphelile ngalo muntu. Hayi, siyezwa mkhulu, siyezwa. Ake ngiphinde ngibuze futhi mkhulu ukuthi
mhlambe yini enye ongase futhi uyiphathe kubabukeli ukuze bazi ukuthi nje ubuhlezi uhamba nje mkhulu ababukeli bayazi uhlezi uhamba iy'nhlangothi zonke ezikhona esinazo eSouth Africa. Yiphi into ohlezi uyiphethe nje ukuze bezokwazi ukuthi uma uzile nje bayazi ukuthi yini osuke uyiphethe mkhulu la esandleni sakho esikhwameni sakho mkhulu? Lesikhwameni sami phela ngihlezi ngiyiphathile iy'nyazangoma. Yebo. Iy'nyazangoma-ke nje liyasebenza nje ngobe umuntu uthakathele. Yebo. Wathi uyamthakathela inyazangoma liyakushaya. Yebo. Inyazangoma lelona-ke alifune igazi. Mekwambiza ngegama lakho, ngegama lakhe, limshayile inyazangoma alifuni lutho. Yebo mkhulu. Ngiye ngachaza-ke inyazangoma. Ya. Okay. Liyashaya inyazangoma. Inyazangoma nje uma uhlangana nami endleleni uthi ufungumisi uthi ufuna inyazangoma. Yebo. Hawu, uyakunika. Angisho ukuthi hhayi lo muthi ngiwushiye ekhaya. Yebo mkhulu. Angiwushiye ekhaya, inyazangoma ngihlezi ngiphethe lo. Ngiyazokunyazayo mkhulu. Ngiyazonyazayo. Yebo. Iyakunyaza inyazangoma. Yebo. Ya. Muhle kamkhulu uma unezitha wona lowo inyazangoma mkhulu nami ngiyawuthanda impela. Ya, lezi sey'khuluma ngawe kambi ngizikuhlanganisela kambi. Yebo. Inyazangoma liyashaya. Yebo mkhulu. Alincingi, ngiyalifuna into ekhuluma ngawo kambi ehlangana sangambi ngawo, liyashaya. Yebo. Dodo wento le. Likhona kodwa mkhulu iphara uma uhamba nalo uyalishiya noma kuyenzeka ukuthi mhlambe uhlezi uhamba nalo mkhulu. Ngeke sahlukana nephala. Yebo. Ngeke sahlukana nephala. Iphara hlezi likhona futhi nalo. Yebo. Kodwa hawe inyazangoma hayi bandla hayi. Hayi. Angifuni lutho. Yebo mkhulu. Ya. Ayike babukeli niyazibonela-ke futhi ukuthi umkhulu ubuya ezindleleni zakhe zokulapha ngoba phela umkhulu babukeli uyalapha akagcini ngokwenza izinto ezenza ukuthi uthandeke noma uphile impilo eqhubekayo phambili kube khona imali engenayo ngokushesha ube ney'nhlanhla kodwa umkhulu uyakwazi futhi ukuthi asondele endaweni yangakini kodwa kudipenda ukuthi wena wenze njani ngalesi khathi nisahlanganisa nihlanganisa imali noma ukuthi mhlambe abantu nabangaki abafuna ukusizakala. Mase yeza kuMkhulu la ukhona afika azokusiza khona kodwa uyakukhokhisa futhi umkhulu ngoba phela usumambisile ukuchaja upetrol babukele emakhaya ibadlana nje incane ya petrol. Nina-ke okwenu ukuthi ni-like niphinde futhi ni-subscribe babukele emakhaya sizohlangana ngesikhathi esizayo naye umkhulu ephethe zona futhi iy'nduku zakhe ezinamandla kakhulu. Niyazazi-ke nazo iy'mbiza umvusankunzi umseshi ngisho inkunzi yembongolo babukele emakhaya. Hhayi-ke umseshi iy'manga zomseshi ziningi kakhulu babukeli. Safuna-ke ningene emavidiyo ni-check-e iy'manga zomseshi ezenziwa umseshi ngoba wenza izinto eziningi umseshi babukele emakhaya. Siyaphuma-ke manje sinomkhulu ake nisaleni kahle mkhulu ake siphume sivalise babukele emakhaya. Nisale kahle balaleli, inkosi imbusise. Yebo mkhulu. Hamba nomantongomane ufambasha kukhuphuka amantongomane hayi still nodaba uzoza wena ungajaha ukhozi ngenja mfana usekhotha impembe yomini